Lufana. Hayi bendoda. Hhayi baba, ungalokhu uthi undoda, uyazi wena wenzani. Ngenzeni mina? Wathatha ibhayisekeli lami wena. Ibhayisikili lakho? Wathatha ibhayisekeli lami wena, usulokhu uyibuzisa. Alikho ibhayisikili lakho engilithathile mina. Ungafuni ukudabule ngempama yazi. Angikusabi mina phezulu. Awungisabi? Ya, akusabi. Hey boy boy. Yabo ukuthi umude. Ya ngimude pho. Awusho ukuthi nami ngiyakusaba yazi. Eh nami akusabi phela. Sanopho ngisakudabula ngempama mina. manje. Uyaphika. Uyaphika. Ya. Uyashaya phela. Iqiniso Unjani? Unjani? lafa nabazali inyaniso Ngizokujwayela-ke mina ngabese. Angasebhayisikili lakho mina yini ufukela? Angilokhiphe ebhayisikili mina. So. Sithandwa sami ungitshela Sisi wami, Yazi awungitshele uma ubuka le ndawo le yini oyikhumbulayo? Uma ngibuka le ndawo nje ngikhumbula ngale nkathi sihlela sikhuluma ngendaba yesonto. Ukuthi uyaliyeka. Ukuthi ngiyaliyeka. Lento ofuna ukukhombisa yona la efonini yazi. Yini leyo? Hayi bo qiniso yini lento engiyibona la Zethi? Ya iqiniso. Hayi bo Zethi imali engaka uthathaphi? Masipala ukhokhele le mali le. Ngafaka isicelo sokuvula iforum so sesiphumelele leso sicelo. Ha Zethi pho imali engaka. Ya. Senginemali manje, usho ukuthi nawe usunemali. Eyethu le mali le. Ngiyabona nje usushintshile. Yabona ngala, ngifuna sibukise ngala. Laba besikhuluma, hawu, funa bephoxeke. And-ke ngifuna bephoxeke laba behlebe omqhele laba ngifuna bephoxeke. Ya. Ngifuna ushintsheke nawe, ngifuna ukuthi ugqoke kahle sisi wami, sizwana? Hayi khuleka Zethi. Ya. Okunye-ke futhi, esontweni kuzomele ubuyele, yabo? Hello. Ya, Melo. Wahlala lapho nje uphi amahle. Wamafutha usemakhaya. Kunomcimbi kuzo. Oh. Hawu Alonso, uthini kanje indaba ezibuhlungu kanje? Sengenzeni? Kuthiwa wena noMasiphelo uyajola. Tshelo ba. Ngitshelwe yimina nje ngoba ngisho ukuthi ngiyazi ukuthi ngitshelwe umuntu. Wasibona futhi sajola. Hawu ngiyacela uyangibuza ukuthi ngantolaphi ngiyayibonela mina. Kuphi? Epaki nje lapho ngikona. Ezekhala phansi azathi nje wena amfuni ufuna umntana uJackie nodansa kanjani kanjani kanjani. Kanti vele awukuphi wena? Ngangibona. Mina ngibona ukuthi ungangibona. Manje-ke medlala kusho ukuthi sesajola. Uzumflathelile pho Alonso ngiqonde nanje. Manje medlala uqinqo kusho siyajola. Ekuhlalisa phansi awunazo inyawo zakho zokuyihlalisa phansi. Kambe. No-Amethe futhi nomqhele. Alonso ngithe kancane. Kanti wena umdala yini? Mina ngimdala ngawe mina. Hayi, lelo. Umdala yini? Umasipala futhi ngidala nawe. Umdala yini? Ngiyazi ukuthi umasipala mdala nawe. Umdala kunami sowasitholi. Siyazi kuthiwa uthando luneminyaka. Ha, uqina. Wehlise, uzoshawa. Njengoba njalo indoda yakho akumsambi umasipala. Ngifana nje no-two. Uma uthi indoda yami masipala. Ngiyajola vele. Ngisho Ungithola kabi. Wemele ungithola kabi. Angijwayele. Siyazi ukuthi siyazama ungithola kabi. Hlezi ngitsinsekele, ngihlekela la. Ungithola kabi. Hayi, into asinamona. Hawu, mdala mngani wami. Thini lapho sikole? Hamba kahle mfethu, azi ngikuphathele iy'ndaba ezimnandi kanjani. Yiziphi manje lezi ndaba ngiyazi yena. Mawuthi imayelana noZet imali leyo. Ngoba uyazi. UZethi uthole i-tender mfethu. Ithenda. Ya, mfethu i-tender yokuthi ebe yi-forum. Manje usedinga abantu abawu-two abanjengathi. Cha ngo-plan la. Yabo leli fomu leli abamnikeza lona ukuthi alisayini ukuze ithende kuzobe lakhe. Asilitshontshe kusayine thina uma sisahamba. Yazi le ntshele yona ubudomu. Ubustupid, ubustupid, ubustupid. Ngikhulumela isigqoko. Ubustupid obewenzayo. Mfethu, sonke sifuna imali. If silitshontsha sizomqasha. Mana wena mani. Cha. Angithi le mali izobe ku-50 50 50. Oh. Angithi vele la endaweni siyasatshwa vele. Ya. Thina sothatha ubusaba bethu sifake kwi-40. Okay. Yabona-ke Mana kuholwa malini lapho? sobona ngethemba phela ukuthi lisikhiphela malini. Ayo right. Ubuye uzongi-update ngezinto ezenzakalayo wena. Ngaze ngihlangene ngeke into engizenzayo futhi ngiphathele ezinye iy'ndaba. Uzethu uthole ukuthi ithina esitshontshe ifoni yaleya ntombazane. Phela siyibuyisele leya foni. Hhayi ngeke. Ngiyakutshela iyinhlabi leya theni futhi nami sengifuna ukuyishela. Asiyibuyisele futhi. Yazi namhlanje ngizokutshontshela eyakho ozovala ngamanxeba. Sibuyisele leya foni. Angifuni ngifuna leya foni. Hayi baba ngeke ikhona ifoni esizoyitshontsha baba. Sontshontshela ba manje? Sontshontshela please. Sontshontshela ba. Isena isikhathi esi-right-ke wena noma ungaya kini ngiyeza ekuseni. Nama ngifunani manje? Azini Buka, Hawu, buka, ubuye. buka. Ngiyakunika ifoni, ngiyayibuyisela. Uthe vele uyayifuna ngithi. Uyishele yagabha ngiyakusakaza. Two bullets edolweni. Yabona Two bullets, qaqa. u-right. Usahamba, usahamba. Buka futhi lento engisho ngisho serious. Ngiyakutshela mfethu Buka. Tshela. u-right. Buka ngingcolile. So good. Uzobuya mfethu ifoni isikhona. Correct. Ya ndoda. Yona kade kubizile la yini? Khuluma ungibizeleni la. Yini ufuna uphuma endlini? Eh? Yazi ngithi uyabona ukuthi sengimnawe la. Yabona wena Masiphere ngijwayela kabi kahle kahle. Sesikujwayela kabi futhi manje. Ngijwayela kabi nina nobabili. Senzeni? Ngiyazi mina ngihleba nina la. Kade naqala futhi ungihleba nina. Usho kahle nje. Yini khona into ofuna ukuyenza yini? Ayikho into engizoyenza, sizwani okwamanje ayikho into engizoyenza. Kodwa Kuhle manje, nalokho. kodwa manje senza noma ngabe yini engiyifunayo, sizwani? Angikuzwa. Oh. Imina ophethe manje. Uphethe iforum ngala. Sizwani? Uphethe iforum. Senginemali ezoma beni engiyifunayo. Futhi yakho uzongivimbayo manje. Uma ufuna ngikuzwe ungiphe imali. Ufuna uhambe utshela wonke umuntu la uthi mina ophethe-ke manje. Cha phela iy'nyawo zami lezi engizobe ngihamba ngazo. Hhayi uthole lutho-ke. Uthole Nje. lutho. Uzokwenza mahhala lokho. Angoba wena ngoba sekuhleba. Ngifuna ungihlebe kahle-ke manje yabo. Ya ngikuhleba kahle. Hleba nje kahle. Uhamba manje uqala ubatshele abantu ukuthi mina ophethe manje. Awusayigqoki iy'ngubo ezodwa wena. Indaba endala leyo. Zashintsha izinto. Indaba endala. Fana no. Eish, wena mfana wasekhaya igwala. Sho wele. Hayi wele ngicabanga ukuthi ubuyisele ibhayikhi mfethu. Angizange. Ngicabanga ukulibuyisela leli bhayikhi. Wazongidakelwa wena. Wazongihlanyela wena. Kanjani manje? Wazongihlanyela wena. Ngizisamela ngangileli bhayikhi usufuna ukubuyisela emuva. Cabanga kade sengishaya ke lo mfana. Sekushaya. Ya kade sengishaya. Hayi lo mfana. Hayi, ushaya wele lami. Ya kade ngishaya. Khuluma kakhulu. Cabanga ushaya mina, i-main character cabanga. Ushaya mina. Shaya wena. Abuka kusezona. Sephelile ngayo. Hayi ukuthi uthi into yancane mina kade ngishaya kakhulu yabo. Kade iqhuthana nje lapha. Aze ngempama wena. Hawu sengenzeni mina? Uthi angidubula idolo leli. Hawu. Ungabisahamba nohlamvu uze ubaba wakho hlezi ehlele endlini. Oh siyagcoba. Hey baba, yini manje? Ngiyakutshwa baba ngitshontshe ifoni. Wena ngo. Singagxili lapho kakhulu. Manje usenza njani phela sekubuyisela emuva? Hayi bengiyidlalela mina. Bengidlala nje yabo. Hayi bona buyisela kanjani ibhayisikili? Mina uyalunga lo mfana lo esaphinde futhi akuthole. Hawu kade ethi uzama ukushaya mina. Ha. Hey, wacishe wanye. Ngacishe nganya. Cishe wanye. Hayi bo. Ngingayiposhela kanjani kodwa mina hayi bo. Nothi angisiphethe isibhamu. Hayi dubule olunyewo lolo lunobhedi. Ha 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 ha. Ha. Ish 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 Sala. ish. Ha. Yami lo. Ya, ngiphethe iy'ndaba ezimnandi. Uyakubona nje uyi-happy. Ngi-happy. Yazi yiziphi lezo y'ndaba? Eh. Cabanga ubhuti wami. Angazi umasipala wenzeni kodwa nje unemali. Tshela usithole imali. Angazi le mali uyithole kumasipala. Hawu wena, lapho uzokhula uma kamasipala. Ngiyakutshela. Sesinemali lapha ekhaya sekuphelile ukuhlupheka. Sese ngifuna ukushaya itepu. Uyangazi. Le Adidas. Fine with yakho sisi. Ngizongibona. Angangikhohlwa-ke. Mina ngeke ngikhohlwe phela wena umngani wami eqinisi ngizokunika nje imali. Yasifana thenge iskipa se-Nike yabo, gqoka ube muhle. Awu nginazo iy'kipa ze-Nike kodwa sey'gugile ngizothenga ezintsha. Ah, ngifuna ukubona umuhle nawe kusasa glow. Uzobona. Uzobona. Imali izobe ibuza kuwena. Uzongibona yabo labahle bayo bazophela Hayi lo mntwana eThekwini la phesheya Ethekwini kwelanga. yakhe. Okuthiwa i-Atlantic Ocean. Ubhuti wakhe naye kuyasagqoka ney'ngubo ezizodwa. Plus oyifaka ingubo ezizodwa. Angiyakuzwa-ke. Hey, bye bye, phela ngizotshela nje lezo y'ndaba. Bye bye. Bye bye.